lo mntana ukhalayo la ula endlini uvalelwe lo mntana la endlini and indoda yakhe ayikho manje isemsebenzini iphangela angisho yamuza umntana okhala kanjani la endlini ungunkosikazi wakho amina ngambizwana ngayo emsebenzini awuvule lapho umnyango siyabona hayibo why set mhlambe lengane beyithi ifuna into yokudla lana Mr G ngicela umkhuphele ngaphandle awukhuluma naye ngefoni hayibo awukhuluma naye ngefoni nkosikazi awuzama ukufonela umfazi wakho la awuzama ukufonela umfazi wakho mama awuchazele mina something uphi umntanakho usendlini yami kuphi lapho erumini ngiyacela ungazosijwayela ungasenza izilima wena ngifuna ukukuphendula ithi ngithule na ungangiphendula uzongiphendula uthini usenza isilima Molweni mandizibulisela lapho kuno nonke emakhaya elami igama ngu-LAVAWS pronounce lava sinkomkane abandaziyo banibiza ngo-Mr Nzokulayita mshenami. Well guys, namhlanje sibhalelwe ngubaba lana wathi kuyaphuthuma Jozi Bioscope bengisacela nikhawuleze nize kwami kunento ekhona. Baba kunjani? ngikhona kunjani futhi Siyaphila nathi umuntu omdala. futhi nibhalelwe yimi lapha Yebo. nginenkinga enkulu futhi Okay, ubaba ubani konje? ubaba uMahlangu Baba uMahlangu nginenkinga enkulu futhi la nginabacashi la kule room leyo kunomcashi untombazana ohlala la ophuza njalo indoda yakhe isebenza ama night shift namanje ayikakafiki mhlawumbe izawubuya manje kusini manje kusini nginenkinga baba lo mntana lo uphuza imihla nemihla lo sisi lo ukhona umntana kunomntana la umntana uyakhala mhlawumbe uyamuzwa nawe kanjani ngivile masifika kule sound kunomntana ukhalayo la ula endlini uvalelwe lo mntana la endlini nginenkinga futhi enkulu kakhulu and indoda yakhe ayikho manje isemsebenzini iphangela isebenza night shift angisawafunda kwami futhi uke wazama ukukhuluma nabo umuntu omdala kudala ngikhuluma nabo futhi kudala ngikhuluma nabo angisabafuni la kwami ngifuna baphume baphele la kwami since uqale nini lo mntana ngoba masifika siyamva ngazi sekathule urusase right la ngaphakathi so guys usaphila or kanjani angazi ula endlini guys into eyenzakalayo njengamanje kwababa kukhiwe la ubaba akana nespare key esala kwakhe ukuthi indoda yakhona guys I'm sure niyazivela abantu abadala so silana manje ngoba kuvalekile ebhageni siyasaba nokuthi sibreak amafastela cause la mafastela kunebhagla inside la efasteleni yabo ngithi mina ngisabafunda kwami ngifuna abaphume baphele la kwami so baba into esiyenzile manje nani guys lapha emakhaya into esiyenzile baba uMr Jones esebenzisana naye yabo so bengimcelile umuntu omdala ukuthi ehambe eyozama ukufuna lo mfazi loyo ukuthi at least ebuye nesikhiya sizobona Angisuyezwa ke futhi angisuyezwa umntana ukhala kanjani angisuyezwa umntana ukhala kanjani futhi yebo manje mina ngiphila impilo nje so kunexesha elingakanani behlala la side lesikhathi bahlala la mhlawumbe nayo iminyaka emithathu 3 years bahlala la kwami and lento yokuthi ebephuze shiya umntana kudala njalo angithi njengoba uzwela manje umntana uyakhala angithi uyazwela umntana uyakhala if siyabreaka lana kuzongena kanjani ngoba kunebhagya at least Mr G ngicela ukuthi ungitholele naba baba ananto yokuthi mhlambe sibreak lana naba something sizozama igrinder break wala kuzalungisa abantu sizobhadala siJozi Bioscope ngiyacela umuntu omdala cause manje umntana mayekhala kanje indoda yakhe akusidali ngafika noma kunini indoda yakhe yenze njani ibreak ezalungisa ngiyacela umuntu omdala if ungathole please Mr G ngicela uhambe nobaba nithole naba nithole igrinder or something eningayithola lapho guys lapha emakhaya ngiyacela lapha emakhaya guys mangabe angazi senzeni niyabona nathi sesixakekile into esizama ukuyenza guys ukuthi at least ubaba esiboleke naba igrinder ngoba bekasaba ukuthi sizobreaka lana kwa uzobhadala bani so thina siJozi Bioscope guys sizobreaka la or sizama ukugrind umnyango sizoyibhadala guys asina choice kuzomela thina siyibhadale siJozi Bioscope senze imizamo as long as Mr G khona into enitholayo guys ngiyacela abantu abadala at least sisenze na singenza sabona futhi ngiyaphila kunjani baba ngabe kwenzakalani endlini bafo size lana kule ndlu le kuhlala abantu kuhlala mina uyindoda yakhona ke le uyi baba la baba ngicela usondele ngapha baba kuyaphuthuma yakhona ke le umuntu ungamuza umntana ukukhala kanjani la endlini angithi uyamuza umntana ukukhala kanjani la endlini ungunkosikazi wakho amina ngambizwana ngayo emsebenzini umuntu omdala uphethe isikhiya sala kwakho baba ngiyacela usivulele mfethu umfazi wakho uhambile wayophuza la uphuza khona umamela ke ndoda ngicela ungenzele ifavor silenyanga lephelayo angisanifunda okay baba siyacela usivumele kahle manje sisiza ingane bafo ingane yakho ilayo ngaphakathi umfazi wakho bathi uqodume vula bafo ngathi ubona ukuthi kuyaphuthuma na usa relaxile
ngiyacela baba. Phuma niphele la kwami. Makuphela lenyanga niphuma. Hayibo. Ngiyabona Hayibo, why is it? Mhlambe lengane beyithi ifuna into yokudla lana. Mr. T ngicela umkhulu. Mara why wele bucket na iskisi nana. Mr. T ngicela umkhuphele ngaphandle. Awukhuluma naye ngefoni. Hayibo. Awukhuluma naye ngefoni nkosikazi. Awuzama ukufonela umfazi wakho la, awuzama ukufonela umfazi wakho. Ngicela uze ngapha Mastani. ukuthi nje ukuthi amini Amfonele lo muntu bafa, hambe umfonela. Bafo mina nginibhalele la ngithi ukuthi nizonginceda. Mara yini yona ngicela ningincede nibakhiphe la kwami. Ma kushuthi lo mntana umuntu omdala bekazama bekathi ufuna into yokudla. angiyeni nokungena la fona. Mara bafuphila kanjani nomuntu ophila kanje? Mina ngihlezi ngisemsebenzini. Ithini wena kusingane yakho le? Ayaqala kwenzakala lento le. Iyaqala kwenzakala. Ayikula Iyaqala ngoba mina ngimshiya naye mos. Mara ingane yakho ngimkhuza. uya understand ukuthi ingane le beyishona kodwa. Ya understand. Lo muntu ikuthi lacking lamanzi ngathi mancinci. If amanzi labe mamaningi bekuzokwenzakalani? Mina ngisamfuni like uyazi ungibangela inkinga too much. Yabona sengelwa no Mustand manje ngendaba yakhe. No, phela irongo lento lena no guys, irongo lento le. Irongo ukuyakhuluma naye umfazi wakho mhlawumbe. Ngiyakhuluma naye uMustand asibizile. Makuphela lenyanga ngisakufunda kwami. Ngiyakuzwa but uphele la. ukukhuluma Uthi uMustand kungenye imini ukuyahamba ni light istove nishiye light istove la. Mina ngisuka ngisemsebenzini mfowethu. Usuke semsebenzini. Manje kwenzakalani? Yesiphi isinqumo? isinqumo? Kahle ufuna ukungibangela inkinga. Esiphi isinqumo kuyasithatha wena baba? Kumele kuphume isidumbu la kwami manje. Okay, ngesiphi isinqumo kuyasithatha? Ngeke ngishiye le ndawo because bengihleli kahle. No baba. Inkinga zakhe. Mina ngiyabuza ukuthi uthe umuntu omdala makasichazela la masafika. Uthe ngenye imini umfazi wakho kuthe kubanda, walight istove, washiya light istove la uthi umntana evukufudumala, washiya light istove umntana elele eyi1. Mina ngazi lutho. Ngisuka ngakho. Akakutshelanga? Wangitshela but Wenzani? Yeyiphi decision oyenzile? Ngikhuza umfazi, ngamkhuza. Wastopha umuntu omdala. Unamanga, ukhuluma amanga lo. Naye unamanga kwayena. Mabe mkhuzile ustophile. Unamanga kwayena naye lo. Ngihlezi ngikhuza ngizongakubiza. Manje bofuna kube kanjani umuntu omdala? Hayi ukuthi manje sesiside lesikhathi ngibakhuza labo. Ngithi sengibuza yena njengobaba wengane. Ukufuna kuze kube kanjani lo mntana ezeshone mhlawumbe. Okay manje bofuna ezephume ngesidumbu na umntana because akuqali umuntu omdala. Into engiyanyisayo. Into engayifuni leyo. Mina ngisitshela ukuthi yena uhlezi akhona endlini. So makwenzakala kanjalo. Uthi ubaba uke wakutshela baba umtshele kayi1 lo muntu oro. Akusikayi1 kaningi ngibakhuza labantu labo. Uyayibona ke umuntu omdala. Kaningi akusikayi1 kaningi ngibakhuza labo. Ngaphandle kokukhuluma naye kuphela umuntu omdala ukuthi ukhulume naye. Yini esinye isinqumo okwasenza mhlawumbe sibonisa ukuthi nawe uyabona ukuthi uzodushonelwe ingane la. Ngeke ngathatha ngambuyisa ekhaya. Wamlanda yena wathi uzophila naye kahle. Uzobuyisa umntana ekhaya. Ngeke ngamthatha ngamukisa ekhaya. Wamlanda yena wathi angeke akwazi ukuphila ngaphandle komntana wakhe. Akakaze moshe since ebuye back akakaze moshe. Bafo uyabona le fastera leli asikudala ngilifakile waliphula unkosikazi wakadakiwe lo. Mara umuntu omdala yini ungibangela inkinga lo muntu. Umuntu omdala uyabona decision esengiyifuna manje ngoba ngizogcina ngembeka isandla. Ngicela ngicela bona. Angithi uyambo unjani? Ungibiza ngo wait yini yona le? Yini yona le? Yini yona le? Sabona sis. Hey Mr. Jones bring this lady here. Ame Mr. T obambe nanga umuntu la. Yakala la ngithema liyami. Kanti kwenzakalani? Nana. Wena ungibizela abantu Mama. wena. Awume kancinci wena. Yima ho esisi. Uright line so. Uyayibona ke bafike ngizizwe. Sabona ngiyabona masandi. Uright mawenzani? Okay bantu abadala ngicela nime nga Mr. Thinze awubambe labantu beze ngapha. Mama awuchazele mina something. Uphi umntana wakho? Usendlini yami. Kuphi lapho? Erumini. Erumini. Umshiye nobani? Ndiyedwa. Umkenini wena la ekhaya? Umkenini uphume nini la? Uphume nini la ekhaya? Jongibani la beni bana. Uphume nini la ekhaya? Uyawezwa kamasimbe ngazwa. Mama we, sithi we. Uphume nini la ekhaya? Ahambe la ngisamfuni lo. Mamela la, esisi we. Esisi ungazosijwayela. Ngiyacela ungazosijwayela ungasenza izilima wena. Ngifuna ukuphendula ithi ngithule. Na ungangiphendula uzongiphendula uthini? Uzenza isilima. Yimpilo bengiphile la kwami. Ithini ngihambe ngendlini ngifuna ukulala. Ufuna sisi. Ahambe lo kahambe. Sisi ungazosijwayela yini lento Ahambe yenza? lo. Hambe bhatala wena la kwami. Bhatala wena la kwami. Mr. T Jones amlethe la lo esijwayela kabi. Sisi sijwayela kabi yabo uthi mamela la wena. Ukuthi ngimnika
ibribe yami. Wena la kwami ngoba Unikile ibribe yami. Unike bani oza ngapha baba umuntu omdala. Unikile. la kwami kanje. Wena uyazi ingane sithole kuphi? Yima wo. Lo muntu guys angeke simamele nokusimamela udako utshwala. Yini kanti ngawo? Ethando. Wena uya understand ukuthi ingane sithole. Kukwami la. Uya understand. Yima wo awuthi ngitshele something. Uyazi ingane sithole wena. Sithole roomini lo mntana simthole ephakathi kwebhakethe lamanzi. Uya understand? No uyadelela lo muntu lona. Sisi yini kanti lento yenza? Bafo. Yini lenzakala la? Ngicela ningenzele ifavor. Ngicela nimbophe ngifuni la kwami. Ngicela nimbophise. Ngizozithathela umntana ngimukise kwami. Mara bekuyophuma isidumbu lana ma. You understand? Mana bafethu. Ungeke baba. La umamele kahle akusafunda No baba ngicela focus kule case. Baba ngicela focus ecase nomntana ngiyanicela. Yini le uyenzayo mara sisi? Ngikhokha le Kukwakho umntana ugcina wayo ucishe washona umntana la, you understand? Ubuzomncwaba wena. So unandaba nokuthi umntana sesi lo mntana lona. Yo my brother. Lo muntu lona simsa ku police, simse police njengamanje. Right noma ayikho into esoyenza la. Ayikho into esoyenza le. Noma ningamukisa kuphi? No phela ngeke Mr Jones take this lady to inside the car. angaphinda abuye la kwami. Hayibo. Lama kusakufuna. Yini kanti lena? Singakutshela kabi mawutheni wena. Yo bantu abadala yo ngazi inhliziyo yami yazaba buhlungu kanjani. Yini umntana omncinci? Ngizokhiya le room mina, ngizokhiya le room. Uba mastand uthi akanifuni nonke la. Akasanifuni nonke. Ngiyamzisisa mina ngizibuyele emsebenzini bafu. Uyangibona nawe ngiyafika manje. So ayikho into engayenza ungcono ibo ayoboshwa lo. Uthabisa akanginiki inkinga mina bhuti ne. Umuntu onginiki inkinga ile sifebe lesi uthaba. No ngiya understand uyasebenza my brother. Kodwa nje mina ngiblame ngento eyi1 bhuti wami ukuthi usahlala naye kanjani ngoba akaqali ukuyenza lento. Senganele. Bekumele kuze kuphuma isidumbu na bhuti omdala ukuzowanele. Okay uzokwenzani ngengane because ingane thina manje soyithatha bhuti ngiyacela ukuthi sihambe nawe ngoba lo mntana simthole emanzini asazi ukuthi uhlala the whole night uqale ubusuku bonke bekakhala bafo ngithi mina la lenkinga yabudala yaqala la umuzi wami. So manje asazi ukuthi lo mntana uve ikhazi okungakanani na bhuti wami. Umuzi wami uyangizwa. Ngiyakuva wami lo muzi lo. Angifuni abantu abazongidela la kwami. So ngibengicela nje sihambe siyocheck umntana ukuthi akangenwa ngayikhaza kwaze kwamoshakala izinye izinto into ezifana no flu wena bhuti wami neminye imikhuhlane engabangelwa ukuthi eze ngabe umuntu uva ikhaza kakhulu. Okay besicela ukuvala umnyango. Lo mntana lo bafo. Yeah no umntana bafo ngelila ngamthola leli la lo mntana lo. La aculekile. Bafo ngicela ubeke amabhegi wakho ngaphakathi ngisakhuluma no. Leli la lo mntana lo. Lo mntana omncinci. Lo mncinci lo yena lo nimkhiphe la endlini. Ngamthola leli la. Ngicela ukhiye la bafo sami. Angazi ukuthi mastandi uzohamba nathi or sikushiye la because ngishiyeni khona la ngiyanda. Siyacela umuntu omdala. Mara kuphela kwele nyanga ngibafunda kwa. Mara lo akasabuyi la umuntu omdala bese ngicelela uThemba ngoba ubani ubhuti angithi hayi no asambe nasi isikhiye bhuti wami. Bengicela ngisakhuluma no mastandi bhuti ukuthi ngoba wena uyasebenza bhuti wami. Bengicela nje ukuthi ekuvumele wena ufihla inhloko. Umntana uthe uzomsaphi uzomisa kumama. Uzomusa kugogo wakhe. Yeah. Ngiyakucela bafo omasuka lapha awusho uzomusa kugogo wakhe. Uzomisa kugogo wakhe. If awuna transport singamthatha masuka esibhedlela singakukhapha thina bhuti wami siyomshiya le kugogo wakhe. Akunankinga nalapha. Nama ufuna ukusikhapha singahamba umuntu omdala sobuya sonke. Ngendawo hambani. No but uyamvumela yena ubhuti ukuthi engaqhubeka ehlale esebenzele ingane yakhe. Mara kuphela kwale nyanga ngibafunda kwa. Hayi lo akasabuyi sengikhulumela ubhuti ngiyacela umuntu omdala just ukuthi akaza anginike inkinga yena baba. Uzwe kahle yena akaza anginike inkinga. Inkinga ile sifebe uthando. Ngeke usaphinda umbone la umuntu omdala ngiyakuthemba. Ngicela ningenzele lokho. Ngicela ningenzele lokho. Siyacela ke Mr G ngicela ungenise my brother lapha eKaren. Mara umuntu omdala ngiyabonga. Mina ngithi nginibhalele la. Ngiyabonga. Mina into engifuna ningenzele yona lo thando lesifebe lo thando angisamfunda kwa. Lo mfana lo akaza anginike inkinga mina. Inkinga benginiwa ile sifebe uthando. Angisamfunda kwa. Nami ngibhlungu umuntu omdala mina ngibonga ukuthi usithembile siJoseph Bioscope. Ngibhalele nafika. Ngibonga kakhulu. Umuntu omdala ngiyabonga manje ngizobuya ngizonichecka baba nabanini even if ngekho emsebenzini ngizobuya la ekhaya ngizonichecka ukuthi nise right. Ngiyabonga umuntu omdala. Bengisacela nje ukuthi siphuthume singane esibedlela umuntu omdala siyabonga umuntu omdala. Guys yo inhliziyo yami guys ibhlungu. Imagine ingane bafethu sithola iphakathi kwebhakede lamanzi.
Imagine if le bucket beligcwele amanzi ngoba lucky ngathi amanzi beke emancinci. If beligcwele amanzi lo mntana wangena lana wazi washonela la bekuzothiwani sokuphuma isidumbu ngapha abantu baqashile akusine ekhaya labo. Into enginyanyisayo ukuthi uthi uMastanda akaqala ukukhuluma nalomuntu. Kudala ekhuluma naye emtshela ukuthi Thando uyeka lamasimbo owenzayo. Kuthi kudala etshela lo indoda yakhe ukuthi ngicela ukhulume naye but umfethu naye uthi uzamile. I think bekudingeka thina siJozi Bioscope ukuthi sifike qathatha sizothetha naye my brother ukuthi akusuthando lolo. Otherwise umntana wakho uzoshona. So mfethu mangabe unenkinga nawe efana nalena eka my brother inkinga engaphezulu kwaloko bafethu ngicela nisibhalele ku jozibioscope.co.za so make sure thina ukuthi shaya imoto siyafika lapha ekasi lakho sizokunceda mfethu. But into ekanje asivani nayo thina siJozi Bioscope bafethu ngiyanithanda and I'll see you on the next episode. Ningalibali ukuthi ni subscribe and stuff.